Uma sebeshayisa la ade bethi beyitshela ukuthi ku-right khona, they cannot take responsibility, yabona? Fana nani mina, I have many sons and daughters abangasekho la. Wawukhuza, uyala, ukhuza, uyala, but today bazokutshela isizathu sokuthi bengabuye ebandleni, it's because mangibabuka, ngibabuka with a judgmental eyesight. Not only that, abanye bazokutshela ukuthi awu, sathi siyabuya, sabona singasanakwa. You went away, you ate sin, you chose to live in sin, and you think the church was waiting for you to come back. While you were away, we continued to grow in the things of the Lord. Asimanga ndawonye. So when you come back, uzofica sengazathi sekuneyinkinga, ubone sengathi abazalwane abasa-relate now. It's not because they have a problem with you, ukuthi abanye chose to grow while you remained in sin, because there is no growth in sin, only death. There is no growth. So ke mina, I have sons and daughters abaseza sebeza gwa, bazokutshela, ayi, abazalwane bakho babukana ngenye indlela. It's not true, ayikho into ebukana ngenye indlela. While you were sleeping, enjoying sin, whatever that you were doing, bebeqhubeka bekhula. Anganoma niyangizwa bazalwane? Yeah, angithi abanye i-weekend bebedakwa, i-weekend yonke, nayo bedakiwe. Njengamanje ulele embhedeni, wehlisa ibhabhalasi, eh, wena ula enkonzweni every Sunday for 6 months. You are here Wednesday, you are here Sunday, you are here. I teach to you, I pray for you. What is happening? You are growing spiritual. Kulo 6 months, yena ulapha ibhabhalazi every Sunday morning. Then you think the day you decide to come to church, you will find izinto ifana. Are you a fool? Ngicela utshele umakhelwane wakho ukuthi grow you must, grow you must. And bazalwane, listen, we need to break free. Nikhona? Incwadi yamaHebheru ikhuluma ngesono esithandelayo. We need to break free. I'm telling you, or else if you don't break free from that, you will always oppose what is being taught. Because usufuna ivesi elizo accommodate your standard that you have dropped. And okubuhlungu, you can never drop the standard of the word of God. UNkulunkulu is always demanding a higher standard. Now, you trying to corrupt the word ngoba ufuna accommodate wena. The word is incorruptible. Wena ozoba corrupt and be cursed. Litheni iBhayibheli? If any angel or any man preach a different gospel than this, lowo muntu akenze njani? Akabe oqalekisiwe. Kusho iNew Testament mawukuthi uyitheologian elikhulu. Kusho iNew Testament, the Testament of grace mentions curse. So you can never think by dropping istandard sokuphila kwakho uzofuna ukucorrupta izwi ukuthi lehle lizolingana ne-excuse yempilo yakho. No. When it comes to the word of God, it's either you step up or you step out. But izwi likaNkulunkulu cannot accommodate ukuthi wena you are dropping istandard esibekwe uNkulunkulu. Yezwakala bazalwane? So ke njengoba ngisho ukuthi the purpose of the spiritual leaders, fathers in the, okay, let me correct this. Ngoba singabantu bezwe. Mawulifunda iBhayibheli, there is no such thing as spiritual father referring to a man with flesh and blood. When we speak about spiritual father, we're speaking about God. Amen. But mase kuza koDlamini, mase kuza kosibanibani nosibanibani, we have fathers in the Lord. Sinobaba enkosini. But munye ubaba wakamoya. Papa Jesus. But mase siza kumuntu who is flesh and blood, we have father in the Lord. Ubaba wami enkosini. But ubaba wakamoya, it is God. UNkulunkulu. Ama niyangizwa, bazalwane? So ngoba ngila phambili ngama Wednesday sigodola kubanda la is for your own precise growth ezintweni zenkosi. That is why even when I'm standing la, I cannot speak my heart. I have to speak what will equip you. Sometimes it will challenge you. Sometimes izokwenza uzizwe sengazathi you are not doing enough. Ake ngikusize. Whenever the word is taught, uzwe mama uNtsusha udiscourage, kube ngathi lithi awukakholwa. Rejoice. God is working you. Ubosaba maseliwa kube ngathi akwenzanga lutho. There's something wrong. Now listen. Uyazi ukuthi ukuhlala isikhathi eside esikolweni, esonweni, I mean, to remain permanently in sin and harden your heart at the same time. You know what it does? It develops a thick skin kuwe whereby izwi likaNkulunkulu can no longer pierce into your heart. Kunalokho, every time kufundiswa, kushunyayelwa, while umfundisi eshumayela, nengqondo yakhe ibhizi icinga ama-scriptures ukuthi how can I counterfeit what he's saying. There are believers who are like that. Okay, mfundisi, uyithatha le nto oyishoyo? Uthi uPaul abanye unembeza wabo sewashiswa nge-ayini eshisayo, meaning izwi can no longer affect them. Izwi cannot break them and lead them to repentance. They are so married to sin to a point where they had to divorce the truth, which is the word of God. Ngi-updateile istatus ey'nsukwini, ngathi iqiniso lithande ngisho kuthiwa seliyakubulala, lithande. Musukulithanda when it comes only for your defense. Lithande ngisho selithi you are under arrest, you have committed crime, lithande, ngoba elikaNkulunkulu iqiniso, it always breathe life kuwe, noma kungabukeka sengathi liyakubulala, but it is breathing life. Onomuntu uthi mawuthi uyamshumayeza, athi ayasazi uyayiphila leyo nto. Ngisho abazalwane mina abathandazayo, uthi ushumayela kunento emhlebe, ethi ungaphiki ngaye kakhulu ba asinayo isho. And umbuzo uthi sifike kanjani lapho? How did we get there? So ma uwumzalwane ebandleni, kumele wazi ukuthi ibandla oyihlanganise nalo, it is a setup ye family. We have a leader, we have a steward who teaches us the ways of God, who teaches us the things of God. So for us to grow in these things, what do we need? We need to submit, we need to obey. Once aba successful in obedience and in submission, automatically loyalty will be the order of the day. Mina ubaba enkosini, that guy akayena umuntu oya, he knows the Bible, he sings the Bible. Uzokutshela incwadi yokuthi hamba kuphi. Page number ba. He's very eloquent in the word, but he doesn't teach it like me. He doesn't break it down. He just take a verse and just teach leyo nto encane andlule. Yabona? But I can never question his way of teaching the word. Indlela yakhe ayifani neyami. Into engiyi-check-ayo, the spirit behind, siyavumelana nesami? Are we both carrying the spirit of God or not? Two, is there any impact to the receivers of the word? Hallelujah. Whatever he teaches, I take it into heart. What I fail ukukwenza, I always tell him, "Timer lam, I'm still challenged masekuza la, and lento, it's the second year now ulokhu uyi-mention, but isangishaya. Angazi, what advice can you give me? Because I want to correct this." So as a result, ukuba loyal kuye, angusebenzi ukuba loyal. It just happens automatically. Yini eyenza kube lula ukuba loyal kuye? It's because I submit and I obey to what he's teaching. Abanye la phakathi kwethu baphila impilo as if they are just attending ibandla ba-visitha kulo. How do you do that? How do you do that? Umzalwane ukhonza, ngikhonze Christ Domain, but mawuthi you follow ama footsteps alomzalwane, ubona ukuthi ayi khona uyiphathisa komuntu who is a visitor. Uzobabona ngani? Isikhathi esiningi laba bazalwane, they only know ukuthi kunomfundisi uma kukhona ogulayo. They only know kunomfundisi mase kunenkinga ekhona, kudingeka ugcobo. But uma kuhamba kahle, they are just normal people ongababuza ukhonzaphi kahle hle, ngoba ake sithi ngapha, Nkosi yami, alright, kodwa bakwatile. Ake sithi ngapha ngibone. Glory to Jesus. Yeah, so you need spiritual covering. Lastly, write this down, write this down. As a son and a daughter, don't depend on prophecy, but depend on a prophet who prophesies. Ayikho indodana nendodakazi ekhuliswa yiziprofetho. Before you eat iziprofetho, you must submit to a prophet. Because receiving a prophecy without submitting to a prophet, you only took izinkungu, uthathe amazola elizothi uma liphakama ilanga ashe. Glory to Jesus. Abantu abaningi babona begcwela, bayahla bayenyuka. You know what they are looking for? They are looking for prophecies, yet they don't seek a prophet. What is more powerful between a prophecy and a prophet? A prophecy is for a time and a season, but a prophet is always there. Oh my God. Ake sifunde incwadi yama First Kings. Sengiyanhlanhlatha nje manje, ngiyabhedesha. Ngiyabhedesha. Second Kings chapter 3. Mighty Jesus. Second Kings chapter 3 verse number 11. Ngiyacela ngiphuthumele, ingane zakwethu, ngisayelwe isikhathi esincane kakhulu la. Kepha uJehoshafati wathi, "Akakho lapha umprofethi kaJehova ukuba sibuze kuJehova ngaye na?" Okay, look at me, bazalwane. Quickly, background check. Inkosi uAhab bayohlasela, right? Mabeyohlasela, wacela ukuthi bathi join forces noJehoshaphat, right? Because umbuso kwaIsrael ubudivideka u2. So beku lento ifana nani? Njenge eKorea, khona iSouth Korea, khona nani? Ne-North Korea, but they are both in ama-Koreans, right, bazalwa? So nakwa-Israel bekuyileso simo. Now, before uJehoshaphat akhulume kanje, lithi iBhayibheli there were prophets. Do you mark that? They what, bazalwane? They were prophets. And uma beprofetha, baprofethe into engesilo iqiniso, right? Ubohamba uyifunda lencwadi. They prophesied what was not true. Mhlambe Wednesday so ixoxa deep le ndaba. Right now, the Bible says kuthe sekuqediwe ukuprofethwa, yasukuma inkosi uJehoshaphat, wathi, No, I'm not convinced. Is there no a prophet?" Angithi Yesu, kanti yini legcwele la? Khuluma nami, bazalwane. Kugcwele abaprofeti, but inkosi uJehoshaphat mayesukuma uthi, "Akekho yini umprofeti?" Kusho ukuthi they may be prophets all over, but not all prophets are anointed for a specific thing. Ukhetho yedwa. Njengalokhu nawe, there are many preachers, many pastors, futhi khona abashumayela kangcono kunami. Wesa abanye banamakhosikazi. Yabona, ushoneza umuntu ononkosikazi. Wes abanye banemali, they are moneyed. But the truth of the matter is not every prophet is raised for you. UJehoshaphat ufica abaprofethi ensebeprofethile, kodwa yizwa isiphakamiso sakhe: "Akekho yini umprofethi kwaIsrael?" Kanti izinjani lezi? We can all be prophets, but we are not raised for the same season. Glory to Jesus. Ngempela ke lithi iBhayibheli, uzofunda ekhaya, lithi iBhayibheli ngempela yafika inceku kaNkulunkulu, yaqala, lithi iBhayibheli waqala wababhuqa. Ngoba ubabhuqa nje yingoba yena as a true man of God ohamba with the spirit of God usebonile ngalesihlalweni into ade ixoxwa ukuthi uAhab uyafa mayike wahamba. Laba sebefike baprofetha, bathi uyozubahlabe ngezimpondo kanje wena nkosi uAhab. And to tell you, the Bible says the spirit of lying came from God, because lapha ngenhla kuthiwa kube nengxoxo, wayesethi uNkulunkulu, "Ubani esingamthuma ayokhohlisa laba bantu?" Why uNkulunkulu athumele ispirit of lying? Uhlangabeza ukusutha kweinhliziyo zabo, not because he's a lying God. UNkulunkulu every time ekukhuza ungenzi, ekukhuza ungenzi, into asuke beyenza uvela hlangabeze ukusutha kwenhliziyo yakho. Abaprofethi bakaNkulunkulu baprofetha amanga because they were seeking audience with the king, not with the King of Kings, God. No. They were seeking audience with a king of the earth, not the King of the heavens and the earth. Bathi uNkulunkulu, then the Bible says in the midst of the throne came a lying spirit, sathi, "Dedela mina ngiye." Lethi siyakutshela ukuthi ezulwini kunama entities athize, but you need to grow to understand that. Engeke ngiyikhulume kini okwamanje. Haleluya. Wayesethi umprofethi ke weqiniso, "Awu Nkosi, make waya ngibona izinja ziphuza igazi lakho." Wathi, "Niyambona ke lo sathane kamprofeti, nginitshelile ukuthi ayikho into ayikhulumayo ivumelane nami. Ubosaba mawusufikela khona." Mase kuze ezwini ufuna ukukhetha le ndawo eyikitaza without convicting you ukuthi uyisikhohlakala. Ubosaba, soon and very soon a lying spirit will be your companion. Ulokhu uthi peace, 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 yet destruction is on the way. Lokhu uthi prosperity, peace, prosperity, peace, kanti destruction ne-poverty is creeping in your door. Be very careful, be very careful. Allow the word of God to be a standard empilweni yakho. Izwi likaNkuluNkulu alikaze lishintshe ukuthi oku-wrong ku-wrong, alikaze lishintshe ukuthi okumnyama kumnyama. I don't care what generation we are preaching into, but the word of God remains. Yabo nje leli vangeli lokukhohlisana. Hayi lento, hayi lento nje yokuhlala nomndeni noma benza lezinto zabo. Ngiyakwenza nje ukubazuza. Litheni iBhayibheli? Ngiyayizwa ingqondo yakhe ehlakaniphile. IBhayibheli litheni? Sanokushalaza, litheni? Hayi ngizoya nje ngeke ngiyidle inyama, ngizodla amakhekhe. Nawo lawo makhekhe ayingxenye because ebengekabhakwe ukuba lento ibingekho. So they are part of the altar. But le generation yamanje, hayi nje just go, ukuze bezolidla ivangeli lakho. Bazolidla kanjani? Uyazi ukuthi ngoba ukhona usindisiwe, kunomuntu efamilini okubuka closely, uyacalculate izinto osugolozile ukubhawa kuzo. Lokho ebala uthi yabona mayingagoloza nakule, ngiyalithatha usindiso. At the brink ukuthi umuntu wakini asizakala, uvela umnika ithikithi lokhu esihogweni, uvela ugobe. Evangelini kuney'nkathi la kumele udle khona imihlathi, uthi akuhambe okuhambayo, akuchitheke okuchithekayo. I'm standing with God. Telling you, I'm standing with God. Wathi omunye umfundisi, ivangeli leplastiki, ivangeli understanda yonke into, yonke into, yonke into, yonke into. Hayi siyaphuza nje silong singadakwa. Kusho bani? Mina nginankinga nokuhlakanipha kwakho. I have to challenge you on the basis of the word of God. Litheni izwi? Angithi sihamba ngezwi bazalwane. Utheni uJesu? Uthi angikhulekeli that you take them away. Ah. Keep them, but separate them by your word. Kusho ukuthi isign yokuthi we are of God is we are consecrated by the holy word. So i-argument uma umuntu eza nokuhlakanipha, one question, litheni izwi? That is why we pray but no power. That is why we believe God but no results. Why? Simkhonza uNkulunkulu but kunezinto esingafuni ukuyi-emtharisha kithi. As a result, zingcinya ukusebenza kwezwi. Zingcinya ukusebenza kwezwi likaNkulunkulu kithi. Izwi likaNkulunkulu, so that it can work mightily, freely, make sure ukuthi alikhompiti nalutho. That is where holiness is born. When the word you are taught does not compete with any other thing. You see, right now, I'm giving counsel. I'm giving counsel. Mhlawumbe ngenze ukuthi omunye phakathi kwenu iyamngcinya kabuhlungu. For the fact ukuthi iyakungcinya kusho ukuthi iyasebenza. The bitter it tastes, The powerful, it is working for you. Lithathe libitha linjalo, it will work for you. Tshela makhelwane, yilwa. Hayi bazalwane, kuyaliwa, kuyaliwa. Nikhona bazalwane? If nathi asilwi, ngabe sishumayela sihudula igoqoqoqo. But into eyasiza, we had to fight. Uthi, "No, I can't preach the word of God," but bese kuqhubeka kanje. Who am I fooling? Because I cannot fool God. And lento yokulwisana nezwi, uyazi ukuthi whenever you are fighting the word of God, you are delaying your own blessing, your own breakthrough in life. Oh, kusiza umuntu uyaphumelela ngisho engakholwa nakahle. Yeah. Angithi kumele uyibone lapho ukuthi how far are fallen. And hayi ukuthi ulwisa ukuthi leli zwi li wrong, ulwela ukuthi lizohodlozisa isidleke ade usu comfortable kuso. That is why you are fighting. Ulwela i-comfortability yakho ukuthi uyaphucwa yona. Glory to Jesus. Is there no a prophet kwa-Israel? Because prophets give counsel, bazalwane. Hallelujah. Prophets do what? They give counsel. They give counsel. Two, abaprofethi, they rebuke. Bayakhuza ukuthi hey, i-wrong lento, don't do it. Manje uzoba ikholwa elinjani if there is no rebuke? Uzofana nengane eyiphethe engakhuzwa. Siwofakazi bomama bami, ziphelaphi iy'ngane ey'khule ey'totoswa ingakhuzwa emakhaya? Zivuthwe lushu. Kwazalwa kukuhle, kukuhle, kumpofu. Ngathi igwava lidliwe izinyoni manje. Insangu iyadla, utshwala buyadla. Kwakhula kuthiwa baby boy, boy boy kamama, boy boy kababa. Hallelujah. Tshela makhelwane, grow you must. Grow you must. Ngiyakutshela, time is going. Yobazalwane, ngicela ningibuke. Time is. Kuzofika abantu la. Who knows what they want? Who knows what they want? Wawukushiwo lokhu washaya izandla. Khona omunye wayeconfessa the other time, uthi, "Yazi mfundisi, ngibonile ukuthi i-familiarity is the greatest enemy for us to receive from you as a man of God." Uthi, "Yazi mina, I remember when I used to visit a domain, I will take the word and run with it. Every time angibuya sengine testimony. But immediately I became part of the church, angazi kwenzakalani." Ngathi kungcono wena osho ukuthi familiarity, ukujwayela, jwayela. Yabona umfundisi mayesejwayelwe kahle, alinqeni ibandla ukusho ukuthi, "Kodwa nomfazi amfundisi ave mubi." Yeah. Oh, angikawuboni umhlaba. I've been to churches where ibandla, it is so used to a man of God to a point where they can discuss about the wife of the servant. Sifike kanjani lapho? Familiar. One of the things uma niyigade, when we speak about spiritual leaders, kulwele, akekho ozokusiza, wena ozoyisiza. Kulwele ukungamjwayeli. Khona enye inceki yami yayitshela ukuthi siyangazi. Ayikho namhlanje. Wayitshela ukuthi useyangazi. Ngamjikela esikhaleni, wabona omunye umuntu angamazi. Ngakhuza futhi ngathi, "Listen, you can never say I know a man of God. I have many coats in the spirit. I've fought battles ukuthwala uma coats, so kuzokwenzeka ngikugqokela icoat ongayazi for a whole year. Usabathe uyangibuka ngikudukele." Ngathi, "So be careful, man, be careful." Well ke, sineshwa solokuthi uma sikhuza siyala njengabafundisi, abantu bayashesha ukuthi, "Hayi, ngiyakuthola ncike, yazi ngiyakuthola, ngiyakuzwa," ukuthi engangizwa umuntu. Omunye ngamtshela, sihamba naye emotweni, uyadrive, dala sakhonze crash, ngiyawuza umsindo, sabathe uqhamuka lo msindo. Then the Spirit of the Lord said to me, "Uza i-test ezoniseparate, so mtshelo kumele kwenzeke." Ngase ngithi, "Wenceku kaNkulunkulu, uyazi ukuthi wherever kune destiny, la kune destiny khona, i-relationship yakhona is always tested." Ngathi, "So pray for the relationship we have," because weza kimi wangicela ukuthi ucela ngibe u-spiritual father wakhe or father in the Lord, right? So ke lento yenzeka 6 months down the line, siqeda kwazana, sidrive siyophuza ikhofi etown, sihamba ngemoto yakhe. Ngathi, "You need to pray for this." "What, man of God, you are so deep, I hear you." Where is he today? Where is he today? So ngiyaphinda futhi, noma uDlamini angaba friendly kanjani with you, wena okumele ulo ukuthi kodwa angingamjwayeli. Mina ikhehla lami ayikho into esingayixoxi, sike sixoxe ebusuku over call or WhatsApp, but sithi sixoxa nguqephi ngugadile ulayini wami. Ngibusise kithi ngixoxa with a great man, but at the same time ngigadile ukuthi ngizoyizwa mayisi over, ngithi cut. Ngisha ngaphosta something ku WhatsApp ingihlekisa, ngiyibona ukuthi iyahlekisa lento, but ngisha ngathi angivele ngiviwe nje, ngidlule. Ngizwe ukuthi I feel like commenting, but khonto engitshelayo kimi ukuthi it's not everything ayipostayo kumele ucommente kuyo. Akukho wrong ukucomment, but be careful mase kuyinsasavukela kwasabathe kwasa. Ngibala izinto ezincane. So into eshaya abazalwane, it's a spirit of familiarity to the servant of God. So ngisho eseme phambili ekhuluma, nubuka ubhululu wakho. There's a man of God, ngeke ngilisho igama lakhe because we are live, but it's a well-known man of God, a powerful man in the scripture. I was listening to him ey'nsukwini echaza ukuthi wake wacrossana nobaba wakhe enkosini, bacrossana. Uthi iphutha engalenza ukuthi ngiyomconfronta ngephutha lakhe ngiyindodana. Uthi yes, ubesephutheni naye, nami bengisephutheni, but elami iphutha belilincane kunelakhe, but into eyenza ukuthi limaximizeke lami iphutha, I had to confront him ebunqunwini bakhe, yet I'm a son, ngoba umsebenzi wamanye ama-servants of God akuyi-ranking yakhe or ubaba wakhe naye to confront him. Uthi ngathi ngiyavutha, ngasabathe ngithi kwalokuthi omongcwe, kodwa khona ugejile, kumele uhambe uyoxolisa. So kuleso sikhathi wangakabi nanemoto, wathatha unkosikazi, bathatha itekisi, bagibela bayoxolisa. What was he doing? He was preparing his way for ministry. Mina ngachofozwa, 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 ngashaya ngisho epulpiti kuthi kuphila abantu, igibele inceku kaThixo. Noma ungavusa ogogo abaqhugayo ya, ngizwe ukuthi ibheke kimi ngqo, akekho omunye othandazela abantu la, yimi. But I submitted. Until kwafika isikhathi where I said, "Hayi baba, the Lord, njengoba ngangakutshengisa ivision, the Lord says now it's time." Noma sekunjalo, ekuphenduke ngisho inkukhu nazi la zigcwele, ngoba if you a curse without a cause does not work. Ngicela ukuphinda: a curse without a cause will not work. Every time a curse has worked, kusho ukuthi nawe benesandla. It is why I always make sure ukuthi I respect every man of God, ukuze namhla evuka ukungakholwa kwakhe, whatever dangerous prayers he may pray, they will never affect me, because a curse without a cause cannot work. Ngahamba kahle futhi ngahamba. Whenever ngithola ithuba lokukhuluma, I will speak well of him. Ngizwe mangizwa ngapha ukuthi hayi, ngapha isibhaxu siyaqhuma, ngathi kodwa ngizobheka phambili. Until one day uthe mayise-sharp ese-heal, because I understood ukuthi bekuyi-pain, because I was the only son ademserva genuinely. I would give my all to make sure ukuthi he's comfortable as my father. Ezinye zey'thelo engiyidlayo ohambeni manje, iy'thelo zembewu engayitshala kuye. Kuthi kuphela inkonzo Sunday, ngiyikhiphe zonke iy'moto zakhona egaraji, ngiyigeze zonke, namavesi nezambulo nemparako, ngibeke phansi, ngithathe i-hosepipe, ngigeze iy'moto. Makuzoba nebhizi, I will drive him, kube yimina engehla nganyuka naye. Hayi, go and sleep, sizolivusa itende, go and prepare message, mawusu-ready ngizokulanda mina. I always make sure ukuthi he's comfortable kwi-ministry. So ke the mase kuhlukana indlela, kwababuhlungu. So okunye I understood. So kune-engele ekukholweni kwakho ebizwa ngo-man of God, okumele ube well taught ngayo. Yazi mina itayima lami namanje, yabo nje, ngiyasaba ngisho ukulibiza igama lakhe, ngiyangithi nje eyixhali, ngibiza isibongo, angeke ngimbize ngegama. Ngiyazi ukuthi i-attitude enjalo kimi towards him, what does it releases over my life. Bazalwane, listen, mawuhamba nenceku kaNkulunkulu, mele ugcine udevelope isystem ethize owaziyo ukuthi indlela oyiphatha ngayo phambi kwakhe ikhulula ini kuye to you. Ngithi angiyifundise lezi zinto ukuze ningezwe ukuthi uDlamini akaze asho lutho. So a man of God is not your friend. A man of God is not your chomi. He is your spiritual leader. He is accountable for your well-being ekukholweni. Glory to Jesus. Asiyivale kanje. Sithe lapha ekugcineni, angithi ngiyarecap nje, sithe lapha ekugcineni, angithi whenever kune calling phezu kwempilo yakho, they are responsible for activation. Quickly, this is the last verse, Acts chapter 9, Acts chapter 9, Acts chapter 9 verse number 18, quickly. Khumbula ngitheni, babushandu, mawusubona mayisana ukuthi you unesambulo esijulile okudlula mina, hayi, uzozongitshela, ngeke ngikujaje mina. I will bless you genuinely. I will bless you and say, "Hamba uqala." Or mawusaba ukuqala, ngitshela, "Hayi, ngizokucingisa." Ibucinga nami ngizobe ngikucingisa mhlambe i-man of God ethe ukuba matured kunawe. Mighty Jesus. Hallelujah. Look at Eli and Samuel. Eli was just a normal priest, an old man of God. Ngiyacabanga ngisho ekhuluma u-Eli, wayekhuluma nje anokozele. But look at what he produced. Waproduce uSamuel, a mighty prophet of God. Kuyenzeka uspiritual father wakho abukeke sengazathi akekho deep kunawe. Yenzeka ufather wakho enkosini abuke sengathi akavuthi kunawe. But iministry ayingokuvutha, iya ngesisindo senkazimulo. Umuntu ovuthayo ngabanga umsindo azayincoma athi, "When I pray, I'm a generator." Washo nje generator kamoya. Mina ngifike the spiritual father ngithi, "Lord, you are holy, there is none like you." Nqamuka ituru. Yini umehluko? Mina I understand the weight of the glory, wena usabusiswa yigift. And uyazi ukuthi gift has nothing to do with character. It's only the glory that connects to character. Mina sengifundisiwe ukuthi how to accommodate God. Wena usafunda ngey'phiwo zakamoya. So umehluko is very huge. I-ministry it's not just ukuvutha nokubanga umsindo, it's understanding the weight of God. That is ministry. Kwaqala omunye umfundisi, ngishumayela kwenye indawo, waDlamini uyasixaka, sihlala nawe imini yonke la, sidle, sihleke, sibuka ama-movie, but intambama ufike uginqa itende lonke. Ngathi mina, the time sibuka i-TV, umpostoli phakathi uya-intercede. Ngithi ngixoxa nawe, sixoxa igame yebhola, but ngaphakathi the apostle is interceding. That is why singathi sibhizi sidla inyama, bese ngithi, "Manini, ubani usibani bani?" At the spot I begin to prophesy. Indaba akusahambi ngegift, sekuhamba ngeweight, ukuthi la ubuNkulunkulu bukhona, it must function. That is why ngafike ngihlale phansi lapha eWimpy or whatever, lithi waiter liyeza lizongiseva, athi uMoya oNgcwele ungavumi. Sengithi, "Hey ntombi, uyaphila manake, uphi lo munye?" "Nangu lo, awulethe yena." But mase ngiphuma sengihamba, ngizothipha lo ade ngiseva, ngithiphe nalo engimjikisile, ngenze kungamlimazi. Ngithi nje angifuni leliphunga eza nalo ezongilungisela ukudla. Leyo nto you can only do it when you understand the weight of the Spirit, the weight of the glory. Acts chapter 9 verse 18, then we are done. Nansi intshumela iphinde yakabili, Nkosi yami ya. Kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu. Wabona, wasukuma, wabhapathiswa. Liphelela lapho. Amen. Liyarobha. Khona iversion ethi wabhabhadiswa, wagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Now uzolifunda ekhaya. Look at me, sesiqedile. UPaul ku chapter 9, ubizo lwakhe lokuthi uSaul uyahamba uzingela amakholwa. Endleleni eyokwenza imission yokuzingela amakholwa, ngoba ethi ulwela uNkulunkulu, lithi iBhayibheli washaya unyazi pha, kwasekuqhamuka iphimbo lathi, "Sawuli, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na?" Kusho uJesu. UPaul uzingela ibandla, kodwa uJesu mayevela uthi, "Ungizingalelani?" Because othinta thina uthinta bani? Ngoba siwumzimba wakhe. So ke uPaul wahamba for 3 days ehlele endlini engaboni emehlweni. Nikhona bazalwane? Two, uNkulunkulu usekhulumile nawe ukuthi ngiyakubiza ukuthi uzoyoshumayela kuma Gentiles. UPaul kukhulunywa naye nje. Uvaleka amehlo, right, bazalwane? Kodwa usenobizo phezu kwempilo yakhe. Two, useyalazi iphimbo likaJesu. But noma kunjalo, there was a man who was needed. Umbuzo uthi, why uJesu njengalokhu efikile wamshaya ngombani, wayengayibuyelanga wamsusa yena ulwembu? Ngoba uNkulunkulu will always use a man to transform your life. USawuli useyalazi iphimbo likaNkulunkulu futhi uselizwile ubizo ukuthi ubhekiswe kuphi, kodwa kuze agcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele, two, kususwe ukhwekhwe emehlweni, kwadinga ukuthi uNkulunkulu alande indoda eyinyama negazi njengaye for activation of the ministry. So ke be careful of lezi limali ezithi you just need God. Kufana lento yokuthi abazalwane ngezomunye ayicut ngawanqamula ama-ties naye same time. Kwathi lento ukuthi abantu mase besindisiwe kulokuthiwa bazothola i-deliverance, immediately you receive Jesus Christ, you are delivered. Ngathi nonsense, nonsense, ngathi cut off. Namhlanje uxakekile emshadweni. Uze uyaganga. UMr you don't need deliverance masusindisiwe. Ukumukela uJesu is the first phase of deliverance. Yezwa, bazalwa? The second phase of deliverance, every time you are taught the word of God, ulamukele wholeheartedly, you are being delivered from unknowing. You are being delivered from ignorance because i-teaching yezwi likaNkulunkulu ideala with the spirit of ignorance, ngoba i-ignorance evimba ukuthi ubusiseke, i-ignorance evimba ukuthi ungamnambithi uNkulunkulu ekupheleleni kwakhe. But when you are taught the word of God, you get delivered from ignorance. The third phase of deliverance, it is when a man of God prophesies over you. I-prophecy on its own, it's deliverance. Umuntu uyaba delivered umprofete kuphela ungambekanga isandla. Then bese kuba khona ke another deliverance, another level, another stage of deliverance where a man of God prays for you. But uyayibona iqalephi? Imagine ke isigebengu esingafuni ukukholwa esizela ukuthi sineyinkinga esontweni. First phase ye deliverance, which is receiving Jesus, akanayo. Second phase, which is the word of God, akanayo. And lawa yi-two, they are most important than the other two. Uthe fika uyamprofeta, umbeka izandla. That is why uzoba right. But 2 months down the line, another problem will arise or the same problem will come back. Because if first deliverance, which is to receive Jesus, is the best and the ultimate deliverance. But akusho ukuthi sewuqedile ukuba delivered. So, who is your father? That's a question okumele uyibuze. If it's me, if uthi yimi, what is it that shows? Mina ngizoni-challenge ey'ntweni ezisimple. Do you love your brethren? Irrespective of their weaknesses, do you love your brethren? If the answer is no, then angakuzali. Ingane yesihlahla. Ngizokubuza into eyisimple. Number two, are you patient with people who are still weak in faith? If the answer is no, kufanele ngikufake kabusha esibelethweni. Who is your father? Umbuzo lo. Ubani ubaba wakho? Khona abanye siwobaba kubo because of convenience. Uyakwazi ukuba ubaba because of convenience. Futhi uzwe nawe ngisho um-attend njalo, uma um-attend uzwe ukuthi yazi la ngiyi-convenience kahle kahle. Should isimo salo muntu silunge, I don't exist la. Who is your father? Leyo question uMongcwele asishiya nayo. Who is your father? Ngiyayicela i-answer next week Sunday. Jesu mayengabuyanga. Who is your father? In the Lord. Siyambona uspiritual father uhlezi ezulwini ulinde ukubuya. But sengikhuluma ngobaba wenyama, father in the Lord. Ubani ubaba wakhe enkosini? Sometimes you need to ask yourself lo mbuzo, ubani ubaba wami enkosini? You can only receive by the way you perceive a man before you. Uma ubuka uDlamini ubuke upastor, you will get a reward of a pastor. Uma ubuka uDlamini ubuka uDlams, uzothola insila yakwaDlamini, uDlams. Uma ubuka lo bhuti wosudi bese ubuka umpostoli, uzothola ini? I-reward kampostoli. Lithi iBhayibheli, whoever receives a prophet in the name that that man is a prophet shall receive a prophet's reward. Whoever receives a righteous man in the name that that man is righteous, he shall receive a righteous man's reward. Sometimes kuyakuwumbuzo ukuthi indoda ekushumayeza uma uyibuka ubuka ini kuyo. Nangizonisiza my own timer. Kunama circumstances la khona ngimreceiver as ubaba, as dad, my daddy. Uzahleka kancane. Kunama circumstances la engibona khona ukuthi right now I need a prophet. So if ngisho ngimlalele eshumayela, I receive him as a prophet. Akukho ngidlula lokho. Angaze ngimreceive as uXhali, uvuje isibongo sakhe. Angaze ngimreceive as Aaron angazi. Owasezweni, owabantu bayezweni. Nokuze ngisho bemgxeka la ko social media, ngibiza nge-false prophet. Aaron Xhali. But mina when I come to him is either ngizomukela as a father, my dad, or ngizomukela as a prophet. Angikusize nje more further. Mangimukela as dad, ngisuke ngithatha icapacity yakhe engekho epulpit. But ngithatha icapacity yakhe egodly engekho epulpit. Ngenzani? Ngisuke ngidla ubuhusband kuye. So that when I become a husband someday, ngisuke ngithatha igrace yemali kuye. And he's my dad. Ngibuka igrace yey'moto eziwu-8 zakwanokusha nazo. Ngithatha igrace, he's my dad. Kunama-seed engiwatshalayo kuye as a dad. But there are seeds again that I will plant kuye as a prophet of God. Ngisuke ngifuna izinto zasepulpit. Ngisuke ngithatha umusa ukuthi nami ngigudla phakathi kwenu la. Ngiyakufundisa so that ungezwe ukuthi abakaze basho lutho. Sesishilo ke neqembu lami. Phela ngihamba ngedwa naba lapha phezulu. Sesishilo. How you receive a man of God determines what you will receive from that man. If you see uChomi, you will receive i-reward kaChomi. Vala iBhayibheli lakho. God bless you. Hallelujah.